Welcome to Usinde Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibona ngibingelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke izindawo kuphi nakuphi la ngibona khona le video. Kanti ke manje ngokuqala usijonele likhasi wamukelekile igama lami usibonga konke wakandwandwe. Kanti ke mawuthanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Bafethu ke ngaphandle kokuthi simoshe isikhathi engizokhuluma ngazo namhlanje ngizokhuluma ngegcokama elisha umthandeni manqele. Igcokama elisha umthandeni manqele einsukwini ezedlule uyaye waphumela obala wamangaza abaningi la aveze khona ukuthi ke akaphathekile kahle neze kanti ke unano khwantalala phecelezi i-stress nangokwempilo ke ubese kubeka ukuthi ke akekho right wangaveza ukuthi ke kungani izathu wacela ukuthi ke abantu bemkhulekise njengoba ke ubesho ukuthi impilo yakhe iyale abantu abaningi babe nokumangala njengoba ke umthandeni waziwa njengensizwa ehlezi izihlekela futhi ke inamanqoko khona lapha enkundleni zokuxhumana kanti ke futhi okumangaze kakhulu abantu ukuthi ke akujwayelekile ukubona osaziwayo bephumela ubala bevuma ukuthi ke induku ziyabashaya ziyabanetha kanti ke kamuva nje uphinde wabuya ke la avele wadlala konke obala washo ukuthi ke uyabonga kakhulu kubalandeli bakhe nabantu nje abathe bamseka njengoba ke usola ukuthi ke khona abantu ade bemhlukumeza bemgadla ngemithi engalali ubusuku nemini bemhlasela ngemithi kanti ke uthi bephupha izilwane ezahlukahlukene mayivuka ekseni ubevuka ngisho ke physically ngokwenyama ekwebhekile emzimbeni engazi ukuthi ke kazi kwenzakalana empilweni yakhe abantu abaningi ke bebesebethi ke bayajabula kakhulu badlulisa nanokuthi ke uyindoda and futhi akaqhubeke enze lento akholelwa kuyona njengoba ke uthi yena ubonga kakhulu uNkulunkulu njengoba ke uthi yena indaba zemithi akayisebenzi uthi ke bebekhona abantu bebefike ngalesikhathi ke engaphathekile kahle besho ukuthi no ndoda ubuya ngazi uthi iyoze kunqobe lento ekuhlupha kangaka ngcono uhambe nawe uyothola okusamakhathakhatha wathi yena no mina ngamane ngihambe emhlabeni kodwa ke amakhathakhatha cha angiwasebenzi so mina ngifuna ukwazi ukuthi ke wena ngokucabanga kwakho uthi ke umuthi ngabe uyasebenza noma cha awusebenzi kanti ke ngizozwa e-comment section impendulo yakho ukuthi ke usho ngani ukuthi ke umuthi ukhona noma awukho uyakholelwa nokuwona kanti ke angekho lapho kanti ke siyibongele kakhulu insizwe ukuthi ke finally ke isize iyalulama noma ke ingaphumelanga obala ukuthi ke ubani laba abayigqilaza kangaka ngomuthi kodwa ke sithembe ukuthi ke izolulama iqhubeke ibe right isilethele umculo omnandi kanti ke seziyaphela ebengokuphathele zona namhlanje kanti ke asiphinde sibambane evidweni elandelayo yazi ukuthi ke sidibana bophi kanjani futhi ke ngasiphi isikhathi mina ke ngiyintathele ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke asihlangane evidweni elandelayo.